Ngithola ukuthi le ngane yomfana idlwengula uma wayo oyizalayo. Igama lami uZwakela kwaMncango, uhlala Action SA. Ngila kwaNongoma ku-Ward 1 endaweni yaseBhanganoma. Ngibizwe ngodaba lawo lobuhlungu engalitholayo lokuthi kunengane yomfana la kuKwaNtuli igama lomuzi noma isibongo salowo muzi. Ngithola ukuthi le ngane yomfana idlwengula uma wayo oyizalayo. Kodwa kuma wayo ngathi ukuphazamisekile kancane ngokomqondo, noma singazi kudalwa yini lokho, kodwa engikutholayo ukuthi uthe umndeni mawuthola ukuthi engathi umama yayihlukumeza ingane ngocansi, kwabizwa social worker, kwabizwa amaphoyisa. Ngithola ukuthi amaphoyisa kodwa amthatha uma wengane, angamusa, amvula icala, avela amusa esibhedlela eBenedictine, wabuyiswa esikhwanini kuthiwa uyahluka esibhedlela. Okumangazayo ukuthi ubuyiswa kuzo lezi ngane lezi ahleli nazo, kwathiwa ugogo wazo ingane akamlande uma wazo. Mayefika la ekhaya ngoLwesithathu oludlulile, manje-ke ubaba lona iy'ngane lezi zombili, ey'fana nentombazane, wayifakela amaphilisi esobheni zakugula iy'ngane. Into futhi ujwayele futhi ukuyenza ukuthi iy'ngane anoyihlukumeza, noyidlinya, nokwenza ey'ningi azenzayo, okukhombisa ukuthi ingane vele ayihleli kahle la ekhaya. So kuyamangazayo kodwa ukuthi le minyango kwenziwe yini bebudedengu. La sikhuluma ngo-social development, sikhuluma ngezempilo, sikhuluma ngo-SAPS, ngoba yonke le minyango lena udaba ikwazi ukuthi ilwazi, kodwa engasi ingane ayivikelekanga. Lezi ngane zombili zifunda la e-primary, eMatimane e-primary school. So siyafisa-ke nje ukuthi le minyango lo daba lusukumeleke, ngoba lo mndeni uyalidinga usizo. Lezi ngane ngomqondo ilimale kakhulu, kakhulukazi leyo mfana, ukuthi ifike idlwengule uma wayo alale naye, emva kwalokho aphinde azame ukuyibulala. Isimo lesi sesibuhlungu kakhulu-ke engisihambela namhlanje.